Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngesizini yakho la eMzansi, ungakhohlwa nje ukusubscribe le channel and uphinde uklikhe ibell for ama notification. So namhlanje ivideo yethu ngizokhuluma ngoWiseman Ncube esimazi kakhulu kuZalo lapha adlala khona indawo kaSbonelo. Kunendaba ke zavela phambilini ukuthi uSbonelo uzohamba uyoreplace uBonko Khoza obedlala indawo kaMqhele kuyi The Wife. Kwavela ke indaba ukuthi uBonko Khoza ushile with The Wife, so wasekuthiwa ke uzoreplacewa uyena ke uSbonelo uWiseman Ncube. So The Wife izodlala ngazo lapha na i10 ika November izobiqala ke kudlala wona useason 3. So ke impela ngoba kuzodlala season 3 umqhele omusha kuzobe uye uWiseman Ncube esimazi ngoSbonelo. Lezi indaba ezinhleke for yena uWiseman yena uSbonelo inkinga nje uthi ke phela washiya kuZalo kodwa ke I hope uzobuya na kuZalo. So lezi indaba ezinhleke for yena siyambongela samhalalisela. Abantu ade benezinkulumo ku social media bebuza abanye bethi uzokhona nokumreplacer umqhele. Abanye ke basho ukuthi uSbonelo act impela inexperience simbonile vele kumanye amashow akhona la eSouth Africa ngabala nje lona Uzalo ngibale ihostela and ukhona even nakushaka ilembe lelizophuma next year. So iact impela inexperience siyathemba ukuthi uzokhona ukumreplacer yena uzoba yilomqhele lo esimaziyo ngeke ze disappoint kwi-role lazo beyidlala khona lapha na with The Wife. So lokho trend ayi impela inkundleni zokuxhumana abantu abaningi balindele The Wife season 3 ngawa lapha no lesine nge10 ukuthi impela bebona ukuthi lo mqhele lo musha ngabe uzokhona yini ukuba lo mqhele lo mdala. So bengu-update ngazo lezi ndaba nawe ucela ucomment lapha ezansi uthone ucabangani ngayo uSbonelo ngabe uzokhona ngempela ukureplace uBonko Khoza kuyo le role yakhe umqhele. Angithi ke nje danke ngiyabonga.